Angela isikhathi sokuthi manje nivalelise ngenxa yokuthi sithetela nje igqomu kabi manje uyazi lesihlanu ufune sivale sivala uhlelo kanje ngevosho mina ngithi abantu bakakhumalo fanele bachaze awuphinde senje Igqom umculo weDom hayibo igqom yabona kugesa ngevascom Gqom labantu sazoba late. Okay, sazoba late. Bafethu namhlanje ngitheni neshow se-Pretend. Yes, Center i-host yangamhlanje and angazi ngizobe ngiphethe. Oh, when i-host, wena ozobe uphethe uhlelo. Yeah, that's me. Denzel uzoba khona, Wesley Snyaps. Yeah, Denzel Nyapinton. Wena fanele ube umsakazi, bros. Angithi ngiyeza ngizosakaza nawe. Une voice ye radio, une voice edingwa abalaleli mfethu. Unobuso be radio, ubuso bakhe vele obokufihla. Ube radio vele, uyazi? Awena Thenjiwe uyayibona izinto. Ile ntobo Nawe Thenjiwe nawe une voice yesangoma. Ile ntobo mncamo namavisit uthi angaveli. Akaveli nje mnyaka. Yeah. So I voice ye radio nobuso futhi. Ilo muntu ethi muzwana naye manikhuluma umfake speakerni kodwa akekho umngane wakho wakwambona. Ngempela. Yeah. Ngambona. Lalela bese bethi abangani bakho bembone bekwenzele bambona. Hayi as long as happy nje As long as happy. Nangazi ukuthi ngimuhle kanjani mantombazana. Ozani ngizongibona. Nimbonile uJay, what do you think of him? But nehlizeni. Oh my God. Ile ntobo ethiwa usebenza kahle njalo. Okay, nike nabona ukatha. Kufanele kusakaza ngesingisi kodwa. Ngesingisi? Nasizulu ngiyasazi. Ishaka lombele. Yini ke leyo ke manje? Hey, ushaka but twice. Ishaka lombele. Two shakas up in here. Wait, I get this. Shaka lombili. Yes. Oh, shaka babili. Abo shaka babili. Yeah. Yeah, not one but two. We shall conquer. Okay? Yeah. Okay, boy. Siphiza kakhulu. Awuthi umbila wokosa. Ngithi ubani othi step inkosi ibheka ijene. No young Van Riebeck. Yeah. Yes, izulu lezi. Ziningi inkomo eNew York. Izulu. Ungaluyeke. Yeah. Hey, Thenjiwe. Akayeni ivini lomuntu efika nje asibinike live guys. Akahlaba ikhefu. All right. So, Betcenter isikhathini. The show is at 8 o'clock. Bet Center. Come through. Yeah. Just come. Yazi into emnandi ngento esiyenza eSouth Africa ukuthi ngoba sesibonile ukuthi abantu enihlekisana nabo bayahluleka ukunihlekisa. Sase thina suyithathe lelo siyibeke ezandleni zethu. Thina esizonihlekisa. All right. So nje nenze show ukuthi niyafika namhlanje eBet Center nizohleka niphatha ama discipline ngoba nizohleka kube buhlungu izisu. All right. Then ningakhohlwa ukubuka iMidda Khambulezi. Moja Love Channel 157 tomorrow 6 and Saturday Sunday. And also, SABC1, don't forget, Nipege Usgo, that's Tandeka's Diary, every Monday, 7 o'clock, and every Friday, that's 3 o'clock. SABC1. SABC1. Uyavela TV lo muntu. Yes. Nizobona ukuthi ngimuhle kanjani ke. Akithi nidlala ne voice radio. Nizongibona ke ngibaba. Okay. Nami nginebhizi yami nje mengisuka eBet Center ngizoyesteya lapha kwi-party ka suspect DJ ususpect uproducer lo. Alali platha. Asilali nakusasa ngithi ngibhizi ngelapha na show isikhona. Sikhuluma ngama show wena. No, ama shows wami. Wakhuluma ngokuthengisa ama hot dog. Ngibhizi kabi. Oh. So ngiyena lapha i-picnic lapha kaThama food zone. Ngena sesibuzi lounge ngivale khona kuyafika kakhulu kusasa. All right. Izinto ngithi celebrate le youth day. Kuthiwa abantu qatha bahleka wena besakubuka nje ungakasho lutho. Baphele insini. Abana ingane mwazi ukuthi nje abantu besazozala ufuna ukuhamba hleka nje. Ngoba wazi nami musu dadala ngoqatha ka-2-3 sebegonile. Uqatha vela salokho. Vele beraf bagcwalile. Grocery ithini leso sikhathi. Mawusazozala umhleko uqatha ubuye nganene. Umhlele ngaphakathi, Kumbuthi usazozala. Khona ngiyakhuleka mina. Qatha kulungile bafethi yabakhulu inkundla zokuxhumana izinto kanjani social network. Mina nje Thenjiwe comedy kuwo wonke ngenzela ukuthi kube lula. Okay. Akho underscore akho lutho Thenjiwe comedy. Namqatha khuzwayo yonke indawo qatha khuzwayo sibona isithombe sami ngimuhle lento yakutwitha khona abanye qatha bakhona kumina qatha omuhle ngizombona usulekile isidudla right nje mfethu. Yeah, it's still great. Okay. I mean, obviously you'll find me Jay Boogie. That's JAYBOOGIE on Instagram, Facebook. I don't accept on Facebook. I'm reached my limit. Twitter, I've reached my limit.
and also on Instagram. Ah, Just you come can through. reach limits on Twitter. You don't reach limit. I'm on 1 million. Hey, Hey! Just come through. Just follow me. I follow Hayi, back. Jay, ngeke bani. Kubi ne million lako. Hayi, bani, hayi.